Ngibingelele insizwa, ngibingelele intombi ngaphakathi kwendawo esikuyona. Noma ngizoba mude kakhulu njengoba into enjengalena mayehle phezulu ikushaya uhlale phansi bese yaphela amandla. Ngakho ke into enjengalena into efana netshe lehle phezulu la ngishaya ekhanda ngaphela amandla. Kodwa ke ngithe mangibheka ngajabula ngifika la ukubona izinsizwa ehamba nomfana wami ukuthi cha engathi abantu uhamba nabo, bakhona abantu ahamba nabo, okusho ukuthi noma benginalo uvalo mangabe ngikhona lapho la ngikhona ehambile ngoba phela ugijima wonke umhlaba. Bengingazi ukuthi uhamba nabantu abanjani, kodwa ngibonela ukuthi hayi engathi uhamba nabantu abaphilayo. Bese ngibonge lapha kumfokameya ongishaye ngenduku engavikeki, ayivikeki le nduku. Futhi ngiye ngizwe ngendaba bengazi ukuthi mhlambe kuyoze kugcine nami ngiyibonile lento yenzeka egcekeni kumina, ukuthi kube khona nje umuntu othi upha nje omunye imoto. Indaba enkulu lena. Uyabona abantu bakhona abantu abasakhululekile. Umuntu esahlulwa nje ukupha umuntu 100 rand, kube khona umuntu othi uyokhipha imoto egaraji upha umuntu nje. Mfokameya, ngibonga kakhulu insizwa ngithi. uNkulunkulu akandisele kakhulu le mali yakho oyikhokhe kule moto ayiphindaphinde kaningi. Uyena uNkulunkulu ozokuthi uyiphindaphinda kangakanani, kodwa mina ngithi ayiphindaphinde kaningi. Bese ngibuye ngibonge-ke kulezi insizwa njengomculo, ngoba umculo phela bevele kuwumuntu esimbona lapha ko-TV nje eyikhulumela nje manje kusho ukuthi-ke singakaze sihlangane nawe ukuthi sibe ndawonye. Namhlanje sekusihlanganisile lokho, sesimbonile umculo namhlanje ebesingazi noma sobe simbone noma somgcina lapho ko-TV la sasimbona khona. Mfowamacingwane, ngibonga kakhulu. Ngibonga kakhulu, kodwa kusho ukuthi ngathi mangizwa kodwa ukuthi hayi khona umculo lapho, ngizwa esho umfana ukuthi hayi sihamba noba umculo. Ngithi mina hayi makukhona umculo wona ngisabi kakhulu. Bengingenako ukusaba kakhulu makuthiwa khona umculo, kodwa phela ngingasho ukuthi bengingasabi ngoba umculo egade umfana wami, ngoba phela nawe uyayihambele ngendlela yakhe naye nomculo ayihambele ngendlela yakhe. Ngisho ukuthi-ke ngibonga kakhulu kunina nakunina Macingwane nasey'nsizweni zonke ey'bambisene naye umfana. Nishayile mfana wami le ngoma yini, benishayile. Nami impela iphume emlonyeni, imoto iphume emlonyeni sengikhamisile. Hayi yaphuma emlonyeni. Kuhlukaniswa unyaka hayi iphume emlonyeni sengikhamisile impela. Hayi-ke kulungile, ayikho inkinga nayo umbhemu kube inhlahla yakhe insizwa leyo. Insizwa ziyashiyana vele. Bese ngibonga kakhulu-ke isenzo sikaMiya ngiphindaphinde kancane kusona, ukuthi empeleni kube abazali bakhe baphila. Bengizofisa ukuthi-ke ngibabone basaphila. Hayi bengizofisa ukuthi-ke ngibabone ngoba ikakhulukazi ngiwumuntu othandayo mina ukuthi ingane iyakhiwa mayisakhula, njengoba yena nomfana lona njengoba engaka nje kona ube engakaze angiphoxe nje balangele esikoleni wazi waqeda u10 nako college waya khona. Bengakaze ngikuzwe ukuthi kukhona into embi ayenzile. Ngingazi-ke mhlambe ey'mfihlweni zabo kangangihlangane-ke nalokho.
sengisholwa into eyicala ezoza kumina bengakazi bekhona. Ngibonga kakhulu ukuthi nibambisane kanjena insizwa zakithi. Inkosi inibusise unyazi lezulu lehlele phezulu. Umama wakhe amazi mhlawumbe ufuna ukubabeka umama mhlawumbe. Umama ukhululekile akakho amazi. Yeah. Ngibone cha ningathi umama ukukhelwe iQtex cha lutho. Yabona la abavuthisana abafowethu iyafuneka abazali ebethu babuye basondele neTpex bezocisha. Niyasibona isithupha sika mama agcine vote. Manje wathi hawu lo mama wayeje epeni izipho nje kwakubhekwe yiphi. Ngisukuma nokubonga kakhulu ithuba engiphiwe lona ngendlela nje esithuke ngayo isipho somntana sithuke kakhulu. Siyabonga kakhulu, ngicela ukubingelela izikhulu ezikhona la ngokulandelana kwezihlalo zabo. Nomntwana lo usiphile uMia, siyabonga kakhulu ngane yami, siyabonga. Yazi siswele imilomo yokubonga, ke khona ingoma eyisho ithi siswele imilomo yokubonga ukuthi singabonga kanjani ngendlela osenzele ngayo. Siyabonga kakhulu. Sibonga nje nabalandeli bakhe umntwana ukuthi nabo abahamba naye benze kahle kakhulu. Siyabonga kakhulu Nkosi. Amen. Kanza kwethu isibonga kakhulu simshalela kakhulu ihlombe abazali bakaMjulusi besicela ukuthi ubaba uNgubane aseluleke ngokuvula kwawe imoto mhlambe ke ubaba uMeya nabazali bakhe nomfana nomnqubuyazi besondele bekwazi ukuthi bamukele isipho esomntwana bakwethu uDJ ke usengenza kadume ngazo ke manje ngoba manje sekusikhathi sakho mayidumo manje ziyakhala manje.